Yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami kuthi angigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami kuthi angigoduke ngibuyele ekhaya. Awushaya izule ngijaha ukubona umuntu wami. Awushaya izule shesha ngijaha ukubona umuntu wami. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Lakikiliki ikhukhe kuncane madoda lithi bazodakwa badle wena. Kusho mina nguthiphi thiphi inkomo ebheka mthinza nyanda bukaza mlandela landela ngilandela lokhuzana. Ngumfowethu lembo loyishaya sawukane wathi ngiphume ezansi kubuphumula ngibuya khona ukuze athi ngishiye cisha xoshe esimini kakhanda lihlaza. Abanye bathi khona isilwane saphuma emhlangeni sakhonye kwazamazama izwe lonke. Ngisho sizibenza kamamenzela bayizwile le ndaba. Shobanisa amashobana. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Uma ngikhumbula intombi yami kuthi angigoduke ngibuyele ekhaya. Awushaya izule ngijaha ukubona umuntu wami. Awushaya izule shesha ngijaha ukubona umuntu wami. Uma ngikhumbula intombi yami vele kuthi mangigoduke ngibuyele ekhaya. Angazi kufanele ngenzeni masengikhumbule, angazi kufanele ngenzeni masengikhumbule, abethu ubuthongo masengikhumbule. Mawungazi ukukhumbula umuntu awazi lutho. Masengikhumbule. Mawungazi ukukhumbula umuntu awazi lutho. Masengikhumbule ngoba ngimthanda. Ngaze ngiyomthola na, ngaze ngiyomfica umntana umuntu. Njengoba imikhuhlane ingaka. Ngaze ngiyomfica umntana umuntu. Uthi uyibekele wemkhuhlane. Angazi kufanele ngenzeni masengikhumbule, angazi kufanele ngenzeni masengikhumbule. Abethu ubuthongo masengikhumbule. Mawungazi ukukhumbula umuntu awazi lutho. Masengikhumbule. Mawungazi ukukhumbula.